Greetings, sanibonani. Umdletshe lo. Ngisebenza kwenye ama-driving school la eMbazwana. Kukhona into ebengicela ukuthi sinakisise noma yenzeke bakithi siyinake nje emakhaya siyikhuze kakhulu noma angazi singayibeka kanjani ngoba sikhuluma abantu abadala la. Kunabantu njengamanje abazaziyo ukuthi badala baya empeshenini. Uyabo, manje uma uye empeshenini uyothatha ipension, sometimes umuntu ufuna ukuthi athenge imoto yakhe ayithandayo azoyi-driver by that time, futhi ufuna nje ukuba right, abe nelayisensi, uthotha akakabi nayo. So siyacela noma ngiyanicela ukuthi ilayisensi yenze early before pension. Ngoba sinenkinga yabantu abadala la bakithi, sinenkinga yabantu abadala uma sibadrayivisa. Akusavumi nje, amathambo aqinile. Umqondo uyambona ukuthi umqondo u-right, kodwa-ke inyama isavumi, uyabo. Bese kuba nzima labantu banama-chronic disease, uyabona. So and indlela esikhuluma ngayo thina kufuna ehluke kuyo, so uyabona ukuthi olunye udaba lolo. So into engiyicelayo la emakhaya, o-anti beni noma omama beni, ngicela bakhuthaze, bayinike isikhathi. Bajwayele ukuthi abanaso isikhathi, bona babhizi kabi, kodwa ekugcineni kosuku uma ethenga imoto, omunye uyayithenga mase emdala enjalo bese enika iy'ngane bese zenza ngendlela yazo, yabo. So kuyingozi-ke lokho, bese kumphatha kabi futhi kunyusa nezinga lokugula emzimbeni. Kanti ukuba ne-peace of mind nje, batsheleni early ukuthi bakithi sicela nenze ilayisensi, sizobanika isikhathi sabo thina ukuthi uphume emsebenzini akunankinga, uzosithola isikhathi, uyabo, ezokwenza ilayisensi. So ngiyacela sinenkinga ngempela. Mina nje senginabo nje abambalwa impela engibaziyo aba-give up-ayo. Ayithi umuntu ngeke kusalunga le. Into yey'ngane le. Iyengana kuye mhlawumbe uma eyibuka, kodwa nje noma ubani ayikabi ne-age restriction indaba yelayisensi. So ngiyacela-ke bafowethu, ngiyacela kakhulu abo-antiza, nize, and maniza niyimisele, ningezi ngale nto ukuthi niza e-driving school, yabona. Uma uyi-principal esikoleni kanti awunalayisensi, uzoba umfundi la kithi, yabo. Noma ngabe uyini uzoba umfundi. So okwamanje i-concern yami ileyo kubantu abadala bakithi. Ningafuni ukwenza amalayisensi senisempeshenini. Kunzima kakhulu lokho, cause uthi wenza nje vele awusekho la wena sekuthenini nje ngabe usuthenga imoto yakho, your dream car, ngemali yakho, cause sometimes sowakhile sokuthi nje uyi-enjoyele i-life. So siyanicela bakithi, noma ubani oyizwayo le video angithinta futhi, mina ngila eMbazwana emhlabelingani la ngifundisa khona, and thina la ama-date ethu awabi kude. Let's say ubhukhe this week, next week usuzongena drive, yabo. Akukho lokhu kulinda kakhulu. Mawusuka kude futhi umqashi khona, yabo. Umqashi khona ekwaziyo ukurentisa umuntu othiwa umfundi. Khuluma nje ngise-trucking njengamanje, so ngi-away from umgwaqo cause kune-chaos, kunomsindo, yabo. Ngifuna ukuthi le nto izwakale kahle kumuntu oyidingayo, yabo. So siyacela bakithi, siyacela abantu abadala, even abesilisa, even ukuthi uyashayela, yabo, uyadrive unayo imoto kodwa ilayisensi awunayo, ungayitsheli ukuthi kulula ukuthola ilayisensi masola, cause la maphutha ophila ngawo njengamanje azukuphuma kalula. Angisho uyayibona leyo nto.
So bafethu ngiyanicela ngizofunda makhona uzobhala la ama-comment ya sikwazi ukuyikhuluma le iyashaya kakhulu iyashaya bekuyilokho nje okwamanje ukuthinta indaba yokushayela ama-license ngithi asibonisane lapho because abanye bayasaba abanye bayitshela ukuthi basazokwenza kanti isikhathi isona lesi angibonge bayethe.